Le video iqonde ngqo kuKhuzani Ndlamlenze umfokaMpungose ubaba. Ngiphinde futhi ngiyenzele isizwe sama Blue Nation wonke. Ifoni yami ke ifile indala le foni ngayithenga ngo-2014 February. Ayisakhoni ke ukwenza ama video a right yenza njengoba uyibuka nje njengoba usibona nje iscreen ukuthi senzani yenza njena nje nami angazi ukuthi yini okumele ngiyenze ifoni angisenayo senginosigedlemba njengoba nibona nje kodwa ke ngizoqhubeka ngikhulume ngoba ayikho into engizoyenza le video kumele ngiyenze and anginayo imali njengamanje yokuthenga ifoni so ngizoqhubeka ke ngikhulume noma kudlidliza nje kunje Khuzani mfowethu ngiyakubongela kakhulu emsebenzini wakho udwendwe lakho ngiwabonile amavidiyo lube luhle kakhulu mfowethu ngiyakubongela nomakoti wakho konke nje mfowethu bekukuhle ompungose bamamukela kahle umakoti insizwa zakuthanda mfowethu isimo sezulu sakuthanda konke nje kuhambe kahle emcimbini wakho ngibonile mina from espacini ebengibuka kuso angixoliseke Pungose mfowethu ukuthi angikwazanga ukuphumelela bengifisa ukufika benginothando oluphelele enhlizweni lokuthi ngibe khona unfortunately akwenzekanga isizathu ilezi engizozisho asikho sinye isizathu kodwa ngizozisho nje okokuqala isizathu salokho ukuthi bengimenyiwe laphana odwendweni lenkosi inkosi uBhambatha kaMancinza ubengimemile laphana odwendweni lakhe egcagcelwa naye eshadelwa indlovukazi uNdlunkulu uMakhumalo uma wami ke nami owakaKhumalo so uNdlunkulu wenkosi uMelusi Zondi owakhabo mabami nje owakhabo ma so inkosi ke beyingakwazi lokho but ngisazoyazisa ngohlelo lakho nohlelekile kodwa nje ngiyile laphana ngenxa yokuthi bengimenyiwe Inkosi yathi ngingalenzi iphutha yawenza wonke amalungiselelo okuthi impela ngingabi ne-excuse kodwa ngibe khona nangempela ke njengoba niwabona nje ama-video bayawathumela bayawafaka ogwajo bayawafaka obaba umbofu we-clean governance Baningi nje abantu izintatheli ziyawafaka amavidiyo ukubonakalisa ukuthi ngempela singomakhanya besikhona odwendweni lwenkosi ubaba uMelusi Zondo uBhambatha kaMancinza. Ileso ke isizathu Khuba mfowethu esidala ukuthi ngingakwazi ukuphumelela. Silalanga ke lapha kwaZondi kuze kwasa impela kumnandi sibhiyoza sijabula kumnandi nje kuze kwasa silalanga ngakusasa ke bekuzoba udwendwe lakho okuzi 15 Monday okunye ke okudale qhawe lami ukuthi ngingezi noma bengithanda kanjani uthando beligcwele lifuthe enhlizweni lokuthi ngiphumelele emcimbini wakho Isizathu sesibili esidala ukuthi ngingezi yilesi sokuthi abe bengekho amalungiselelo bezingekho izinhlelo ebezenziwe ukuze ngibe khona ngisho kanjani na uma mina ngizoza emcimbini wakho kuye kufanele ungimeme and ekungimemeni kwakho uma ngabe sengifika kuye kufanele kube nendlela ozongamukela ngayo ezongenza ukuthi ngingabi uvanzi ngingabi isiwengu emcimbini wakho nguhloniphe ngunikeze idignity ewufaneleyo so uma ngabe ungamukele wanginikeza indawo yokuhlala ehlelekile nje yokuthi sikwazi ukuyithiba singomakhanya Kuyaye kube ke lula ukuthi sibe khona odendweni lakho. Lokho ke siyaye sibe neassurance, ukuqinisekiselwa ngakho okwenziwa uwe njengomuntu osimemile nowumnikazi womcimbi. So uyaye usiqinisekise ngaleyo ndlela ukuthi hayi, kuzobe ku right, mfoka Makhanya, uhlelo luzobe lihlelekile, ebese siyakwazi ke ukuphumelela. Asikwazi singoMakhanya ukuthi njengoba silishisa kanjena izwe ngeqiniso, sisibhula isihlangu seqiniso, sikhale emajazini, amadoda ayabhibha, ilonda ziyabhibha, ingozi esishaye wona ngeqiniso, inhliziyo zibhlungu, amakhanda ayavuza igazi, waqeme nje ngeqiniso amadoda nabesifazana. So angikwazi ke ukuvele ngizose ngibe ngizazi kahle ukuthi ngiphila impilo yeqiniso. Uyazi nawe Khuba, nani ma Blue Nation nonke, ukuthi umuntu ophila impilo yeqiniso nohleze ekhuluma amaqiniso kulomhlaba usuke ehamba esigodini sethunzi lokufa, ulengelwa, ulengele egodini. So awukwazi ke ukuthi ufike ube umuntu okhuluma amaqiniso, confront izinto njoba zinjalo, aziface, azikhulume, azigive ababhedayo, ubaqonde ngqo, ubatshela ukuthi bayabheda, bayasangana. After that bese uyajika wena uyozosa nje isinomi kanjani, awumenyiwe, awuhlelelwe, isecurity ayihleliwe, uvele nje uze ngobuso. So bengeke ngikwazi ukwenza lokho, mfoka Khuba, ngoba ngiyazazi ukuthi ngikwesiphi isigaba, futhi ngiyazazi ukuthi lesi sigaba engikuso sihambisana nobungozi obungakanani. Ingakho ke mawubuka ama video laphana kwaZondi, bengihamba nama bodyguard abehlome izingovolo, ngoba isigaba engikuso sihamba nobungozi obujulile. So angifuni ke ukuvele ngifuhleleke nje, mfoka Mpungose. Bekumele kube ne communication between mina nawe ukuze uhlelo lokuza kwami kucace ukuthi liqondile, ebese ngiba khona ke, mfowethu, emcimbini. Angikwazi ngempela, ngiyakuphinda futhi lokhu, angikwazi ukuthi bengeke ngikwazi ukuthi ngivele ngifuhleleke, mfowethu, ngize isinomi kanjani. Angiphili impilo ephilwa yibo bonke abantu. Angisho ukuthi abantu abebekhona bafuhlelekile, sengisho nje ngiadopta nje igama eli relevant to impilo ephilwa yimina. Mina ngiphila impilo yeqiniso, mina manga ngiyawanyanya. Uma bengifikile emcimbini wakho, bengizofike mina ngibona amanga, ngibona amanga, ngibona amanga, ebese ngiyawabhidliza ngeqiniso, bese kusuka idubedube, ebese kuthiwa uMakhanya uze kaKhuzani wazokona umcimbi omuhle wendlamlenze. Ngoba mina la ngikhona nje angizwani nenonsense. Uma bengifikile emcimbini wakho, Khuba, bengizobona inonsense noma ngizwe umuntu engikhulumela umsangano, ebese ngidila naye right there and there, bese kube ngazuthi ngisusa isidumo, kusuka idubedube emcimbini wakho ngaleyo ndlela. So umcimbi wakho, mfowethu, ngiwuvikelile ngokuthi ngingezi, ngaphinda futhi nami ngazivikela ngokuthi ngingezi. Angazi ke noma i-reason yami iyayenza ini sense kuwe, mfowethu, kodwa ngithembe ukuthi uzo understanda. Angigxeki lutho, mfowethu, ngiyakubongela nje kukho konke, ngiyakubongela, mfowethu. Bengijabula, bengilapha kwaZondi nje, besixoxa ngawe, mfowethu, besixoxa ngawe ubusuku bonke lapha kwaZondi, sixoxa ngawe, sithi hey, le ndoda yamadoda inkulu, mkhulu lo muntu, sithi hey, lo muntu lona, ayayayayayayaya, inkosi kaMaskandi le, uyabona. So kuningi nje, mfowethu, ebesixoxa ngawe okukhombisa ukuthi inhliziyo zethu bezikhona odwendweni lakho, inkinga iphysical yethu ebingekho. Siyakubongela ke, ndoda yamadoda. Cha, bekumnandi nathi la besikhona, sesiwenzile ama video, sisazowenza futhi. Siyabonga ke, Ndlamlenze, nani ma Blue Nation, nisixolele. Dankie.